Ngiyafisa-ke bafowethu sizoshaya izandla ezinkulu sishayele noNkulunkulu esazokhuluma. Ngoba wethu uqhamele umlambo eza ngaphambili. Ngeke ngisabuya uzobonzakala umthembe sethatha. Ngeke ngisabuya uma wethu secela sishaya izandla. Sishayele uNkulunkulu izandla zisonke egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Wethu ngiyabingelela Bishop, ngiyabingelela uma, ngiyabingelela holi bonke egameni likaJesu waseNazaretha, ibandla lonke kaNkulunkulu. Ngiyabingelela MC. Hallelujah. Igama lami ke bazalwane ngumama Mlambo. Ngiyakholwa ngisindisiwe egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngenzelwa nje umusa ngelinye ilanga. Inkosi yangisiza kulezi insuku enhlizweni yami kunento ekhona ethi nengubo siyilungiselwe futhi nomyeni ukhona. Simenyiwe thina ukuza nje emthimbeni, yonke into iprepared, yonke into ilungisiwe. Nakumuphi umcimbi omenywa kuwona ulungiselwa ingubo. Kulezi insuku ngibuswa yileyo nto leyo ukuthi nakumuphi umcimbi ongamenywa kuwona kuthiwa nansi ingubo isilungisiwe futhi nangu nomyeni ukhona okwakho ukuthi woza emshadweni, woza emshadweni, woza emshadweni. Hallelujah. Yo bazalwane, ubaba uMhlongo umhlabeleli othandwa inhliziyo yami kakhulu ukuthi uyinkosi ephakemeyo. Emakhosini onke akhona uyena yedwa inkosi ephakemeyo, uyena yedwa inkosi efanele ukubongwa, uyena yedwa inkosi efanele ukudunyiswa, uyena yedwa inkosi efanele ukukhothanyelwa, uJesu Kristu igama lakhe. Ngiyacabanga ukuthi ubaba umfundisi uMngadi ubonile ukuthi ngididekile ngoba bengingekho la, ngoba nomhlabeleli uvela uwenze into ukuthi amakhosi akhona ayakhonzwa abantu emhlabeni, kodwa yini inkosi? uJesu Kristu igama lakhe. uJesu anothando, kuye kunokuthula, kuye uthola unokuthula. Uyazi la ukuthula kungekho khona enhlizweni yakho, kodwa kuye umunaye unokuthula. Uyazi ungenayo imali kodwa uzibona ucebile kuye ngoba ingcebo yonke ngeyakhe. uJesu Kristu igama lakhe. Uthi akayokuvuma isho unyawo lakho lushelele, noma ngabe umquphu ubekile ukuthi wena uzoshelela, kodwa yena uthi akayokuvuma unyawo lakho lushelele. Uthi ulusizo lethu. Pho emakholwa enze njani obheka usizo kwezinye indawo?
uJesu igama lakhe uyinkosi yakho konke, ungumbusi wababusi. Ngisho ingubo yakhe ibhaliwe ukuthi uyinkosi yamakhosi, ikhanda lakhe linemkhele yameve eminingi. Jesu namandla, uliswi thembekile kakhulu. Namthanda bazalwane, uJesu wangisusa ezintweni zehlazo, wayilekelela impilo yami. Ngoma bishop uyayisiza impilo yami ngaye. Niye ngithi emthandazweni wami ngithi inkosi ingakuthathi lokho ekuthume khona kimi ingakafesi. Ngisho njalo emthandazweni wami. Haleluya, haleluya, haleluya. Webantu abasha, ngiyakholwa, ngiyahlukana nezinto zehlazo. Thina ungasindiswa mina qala kunobaba uMlambo. Akekho umuntu ocompromise njengomuntu wesifazane. Iqinise laze lamukelile elokhu ecompromise, sabe ukuthi uzomshiya, sabe ukuthi uzomshiya. Lo 40 years vele usuhlalile unemkhuba yakhe ayenzayo, adayisa ngobuzibulo kaNkulunkulu, aqhubeka ngenza izinto zehlazo. Wasindisa ubaba uMlambo, immediately sindiswa, wahlukanisa ubumnyama nokhanya, wathi ubumnyama nokhanya akusahlangani. Abantu besifazane abahlele ezintweni zehlazo, uzihlalele nje kodwa inkosi yamhlupha, futhi ayikho nanento ezophuma kuleta kuyona. Ngathi ngisivakashele nje bakithi, awunkosi yami ngivakashile, ngiyobona ubaba. Wathi ubaba, mbemu sesindisiwe phela, mina ngisindisiwe. Wathatha umthwalo wakhe olala kwelinye ikamero. For so many years ngisindisiwe ngenxa yokuthi, ngisho njalo ukuthi ngenxa yokuthi isisekelo sami sasithatha ukube ngangifundiseke kahle nje, ngaba ngihlala ngabe ngathi impemu qaqisa. Wahamba thola imithwalo yakho oyilalela kwelinye ikamero ngaphandle kokungincenga. Wangangicela ukuthi hayi siyabonisana ngoba inhloko moya akuncengwana kuyona, uhleli nje udlizono kodwa iqiniso uyalazi. Shuthi wena udayisa uNkulunkulu, la okuthiwa kudliwa khona wena uyadla. Kunani awunje kunani namba unami ngiyakwazi ukuthandaza. Wena ukuhamba nezigubhu uyakholwa usindisiwe, uma phambi kwabantu uthi usindisiwe kodwa wena ukugusha nezigubhu wena. Ney'ntambo wena ikhipha ngesonto esontweni kuphela, bese uye esontweni ikhipha intambo uyibeke phansi. Usizo lakho khona la uthola khona wena, kodwa ufrante ngoJesu, ufrantile umdayisi, hleli nathi uyasidayisa. Uyasidayisa, unamanzi akho muvuke emsebenzini wena uthi bohla ngoba ufuna ukusatshwa belungu. Bakhahlele babhekisele lawo manzi lawo. Wena unosizo lakho kodwa uma ufika sindisiwe, umdayisi uyasidayisa, udayisa izulu. Yasizana bazalwane, sizana ngeqiniso. Qhamuka kumndeni nje ongakholwa, engikholwa ukuthi inkosi uyayisiza ngelinye ilanga, uyazenzela izinto zayo. Kodwa inkosi yangisiza, yangihlukanisela mina, angifaki iyihlazo lento
asibalekelane naso. Siyafunda bazalwane egameni lika Jesu, sibamfishane nje kakhulu. Ngicela sifunde Izenzo 4. Hallelujah. Bazalwane, ungafi wedwa, uJesu khona. Ungafi wedwa, usizo lukhona kuJesu. Ungabi nedepression wedwa, uJesu khona. Usizana ngeqiniso kwabamethembayo ngeqiniso. Uma uzoxamalaza angeke avele amandla kaJesu. Ngeke vele amandla kaJesu bazalwane uma wena uzoxamalaza, uma uzoba nezinto ozithembayo uphinde wenze ngathi uthemba uJesu. Ngiyacela bhuti ungifundele uverse 23, ungifundele isihloko. Asibheke bazonezwi lenkosi incwadi Izenzo chapter number 4 verse number 23. Ukukhuleka kwebandla sihloko. Verse number 23. Sebeyiwe baye kwabakubo, babika konke abapristi abakhulu namalunga abakushilo kubo. Ngiyacela baba ungifundele leli bhuti. Ukukhuleka kwebandla. Ukukhuleka kwebandla. Verse 23. Kuthe sebededelwe. Okay, right. Baya kwabakubo, bababikela konke abapristi abakhulu namalunga abakushilo kubo. Sebezwile benyusela izwi labo nganhliziyonye kuNkulunkulu. Bathi, Somandla, wena owenza izulu, umhlaba, ulwandle nakho konke okukho, nguwena owakhuluma ngomoya ongcwele ngomlomo kaBaba uDavide inceku yakho wathi, kungani ukuba abezizwe baxokozele nabantu bacebe okuyize na? Amakhosi omhlaba aviva ndawonye, nababusi bahlangene ukumelana nenkosi kanye nogcotshiweyo wayo. 27. Ngokuba kuwo lo muzi uHerodi, uPontius Pilato nabezizwe nabantu bakwa-Israyeli bahlangana bamelana nenceku yakho engcwele uJesu amgcobayo. Haleluya, ngiyabonga. Baba wethu ongcwele, ebusuku nalezi lakho zokhuluma ngalo khona kummisile phambi kwethu umfihlo umgcobe mayevela nje Nkosi umlomo wakhe sizokwazi ukukhuluma ngaye. Biyele ngoJesu Inkosi enamandla. Amen. Siyabonga bhuti. Sisihloko sakhona ukukhuleka kwebandla. Ukukhuleka kwebandla. Ukukhuleka kwebandla likaJesu. La ebandleni makulesithathu uthiwa siyafasta. Sikhulekela nje ibandla. Ayikho into ekhulekelayo. Kodwa ibandla. Kodwa inkonzo siyayidotsha. Kubalekile ukukhuleka. Ukuthi ibandla lihlale emthandazweni. Ngoba izinto zilungiswa emthandazweni.
ungakhuluma ubhibhidla amagwebu kodwa izinto azilungi. Kodwa uma usukhuleka izinto ziyalunga. Ibandla iyodwa into edinga ukuyenza ukhuleka. Sekukhulunyiwe, kwafundiswa, kwashunyayelwa, kodwa engathi sele la emthandazweni, engathi ibandla alisakhuleki. Lithi kungani ukuba bezizwe baxokozele nabantu becebe okuyize? Wemzalwane, awuyeke abakuyize akungenasidingo. Awuhambe ucebe emthandazweni. Yagijima, yaceba. Yithi ukumelana nenkosi kanye nogcotshiweyo. Uyazi ukuthi ukumelana nje nobaba noma akudingi ukuthi ngize ngibakhombe ngesibhamu. Kodwa lezi zinto abangifundisa zona isho ukuthi ngimelene nabo mangingazemukeli noma mangingazenzi. Isho ukuthi mina ngi-against nabo. Isho ukuthi ngihleli nabo kodwa ngibagwaza ngomkhonto. Bangifundisile kahle. Umbishop asifundisa ukuthi kuyaqokwa la ekhaya kuze kuqokwe neziketi ngaphansi. Ngithi mina ngeke ngiyenze lonke into yabo bagugile. Isho ukuthi ngimelene naye. Kodwa ngimelene naye indirect. Ngizenza sengathi ngingakuye. Kodwa ngimelene nogcotshiweyo kaNkulunkulu. Inkosi yakhuluma noMose ubabishop. Yathi la akwenzi u1 no2 no3 kodwa mina ngiyakwenza. Okusho ukuthi mina ngimelene naye kodwa ngimelene naye indirect. Ngimelene naye kodwa phambi kwabo ngumzenzisi. Ngenza sengazi ukuthi ngingakubo. Ibandla likaNkulunkulu ingakhuleka hlanganyele libe inhliziyonye emkhulekweni, singakhweshini lutho futhi singamelani nabo. Noma ngabe kuthiwa simelane nabo nje babungakhi ke indirect, mhlambe lapho sithenga ngasese silokhu sicomplaina sithi la message angaka asimelani nawe kodwa nabo ngoba uyithunywa. Shuthi thina masiphendula le message sithi kwahleze, shuthi simelene nabo. Wabasalwane emabranchini sana umelane nabagcotsha bakaNkulunkulu ngoba babo bathembile. Khulekela uphakamisa izandla. Noma ngathandaza ngezilimi dilika intaba kodwa ubaba bathembile. Ibandla likaNkulunkulu libuyele kakhulu emkhulekweni. Asathandazi indaba kuyaphithizela ko WhatsApp, indaba uzwile. Ubusuzwile na go TikTok ama DM uzwile yini kuyaphithizela kunini nakuthiwa asaba siyamthandazweni siyokhulekela ibandla nabo abantu bephupha isono ngaphandle. Thandazani
la solanda liphi ngoba nathi sibazenzi sikhona la sifika la sigqoka ikete ezinde si right la si right phambi kwabazali bethu si right. Oh mangafika bishop esithenga sengidwele ishiya lami lize liyatsheka kodwa la ngicebezeli yinkinga. Khuleka nini ibandla uyaphithizela indaba uthena thandazwa nini awushintshe indlela yokwenza shintsha mzalwane indlela yokwenza ukhulekela ibandla. Uyabona ethime eningi awufone zokuthandazela wemama umlambo ngizokuthandazela ngoba vele uyangibona ukuthi nginokuthakathaka ngiyehluleka ngathi sangitshela kodwa ngithandazele ngoba yovula incwadi enkulu yonke imisebenzi yodlula emlilweni noma mihle noma mibi nabo labo WhatsApp esihleba ngabo odlula emlilweni masingaphendukanga iyodlula wona lamakhosi ayodlula sibhizi sihlebana engabe siyagonana. Thandazwa nini sihlala nabo 21 days bayosifundisa sesifundile siphindele emuva ibandla likaNkulunkulu alibuyele emthandazweni. Khulekela ibandla likaJesu hayi ibandla lase-international kodwa ibandla likaJesu. Indaba yebandla likaJesu la nje isibongo sakithi ukuthi singaba se-international kodwa ezulwini akunamagama. Angithemba liki igama lesonto lalini lephezulu siyibandla. Thandazwa nini yaphithizela sihlelana nje sixabene lana sihleli sixabene ngempela kodwa siyakholwa sindisiwe kodwa sixabene ngoba thandaza nini ibandla asithandazi sibuya ukwazi kwaphithizela endlini kaNkulunkulu kwazi kwaphithizela. uJesu yasincenga emini ukuthi webandla lami elikhethiweyo nelikhethwe ngami ngadela konke. uJesu ngiyithi mhlambe wayengazalelwa nje esibhedlela esibizayo ngoba wayezoyikhethela yena athi ngifuna ukuzalelwa kephi kodwa wazalelwa nje endaweni nje edelelekile ngoba owabantu bonke. Kube kwangabantu abanemali sasingeke singene kodwa wayefuna ukutshengisa ukuthi akakhethi ibandla webandla likaNkulunkulu. Isixuku uhleli naso siyaphazamisa abantu laba icrew lehleli nayo iyaphazamisa icrew uhleli nayo akufundwa vesi akuthandazwa akuyiwe entabeni yaphithizela okusaze saphithizela kanti our God is a God of order. uNkulunkulu nje uhleleke ngohlobo oluyisimanga. Ibandla kaNkulunkulu alibuyele emthandazweni. Uma singabuyela emthandazweni isiphithiphithi angeke sibe khona. Haleluya. Ngiyabacela babungaphi. Siyabonga baba